Ningizimu Afrika ngiphethe isigahla senyama safele emazweni. Akhona ibongo zakho mkhulu angazi uqhabula kuku. Kodwa qabula kuku namatshela. Umqamza nkukhu sinamatshwele. Awubiza nkukhu sinamatshwele. Khehla lami isigahla senyama abantu abaningi bakuthanda. Khona into oyikhuluma sikhuluma wathi ngoJanuary. uJanuary wonke umasingana wonke ukhonto iphethe. Ubaphethe nabantu. No, into engangigcizelela kwaJo ukuthi wonke umuntu ongenayo amandla okufinyelela kwa2+2 kodwa uma ihlanganiswa lekelela abafisa ukulekelelwa yini. Le mali lena ayifakwe ezitolo ayifakwe emabhenki umuntu uza kwenqo. Uza kuyo akayifake ebank akayifake indawo. Awukhulumi kuFacebook awukho kuWhatsApp. Anginawo Facebook anginawo kuWhatsApp angideposit ngisho imali. Abantu abayeke ke ukuthi bathi bakhuluma no2+2. Wena ikholi kuphela nakhona futhi inombolo ithi inombolo kuphela sisho inombolo ithi 072 khehla 737 8514. Wena ubukele le video uzwa kahle kamhlophe ukuthi akukho Facebook akukho TikTok le video YouTube njengamanje into oyenzayo imali awuyifaki indawo uzona bukhoma mangabe ufuna le special uzekhaya kwamhlabelingana lapha yanisebenzela khona. Ngithi mina umuntu nje ongenama iyabiza lapha eGwajuwa abantu abangeke abantu bavele bathi namkhulu sishaya ama price yabo. Futhi ukhisimusi banika wona. Banika ukhisimusi nje kaJanuary. Uzothi nje la uJanuary wonke baqale kabusha unyaka ngifuna nje baqale kabusha ngibawashe ngibageze kube kuhle. Angifuna nje akuthathwa lento. Umuntu ofuna ikhubalo nje ofuna ukugeza inkehla zakho ufuna ukuphumelela uthi January nje asithwali kwaJo sobe siqala impilo kabusha ngo7,000 sizogeza ngoJanuary. Uza nayo kho 7,000 umuntu abona wena 7,000 umuntu angathi hayi mina sengufakile esitolo sizeni hayi mina kade ngikhuluma nawe kuFacebook weGwajuwa awu Facebook baya angiFacebook angwaThap awu TikTok wonke umuntu oyiphatha imali ayinayo enyangeni sizokhona phela ukuyiphahlela kulabo abantu abazomsiza. Inkomo yakho uma uza nayo lo sukuyiphethe ngoba le mali inkulu lo 7,000 inkomo sibiza ngenkomo kunjalo ufika naye esigodlweni senza nalonto otshala amavideo ukuthi azi ukuthi ngisho ngathiwa ke sokhona umuntu othi woza noma ngifakele kuphi cha woza nesigodlweni mkhulu kodwa ke umuntu obuka le video ngoba abantu abaningi basiza ngelilanga sizoba nendlela ukuthi bevela abantu abalekelelayo athina amazwi ongawasho njengoba umhlaba wonke waziwa ukuthi kusukela kudala umhlaba lingana ikhubalo lalihamba phambili kwakhona inyanga ezindalo manqakulana ezazaziwa kwaze kwaqanjwa nje indawo kamhlaba lingana ngoba hlolwazi manje ukhona u2+2 wazi umhlaba wonke igameni lokunyanga lokuthi umuthi usaphila. Abantu abasukumela impilo zabo umuthi uyaphila isisindo somuthi sisasekhona ingafika iphazamisa abantu baqaphela la emthini umuthi awusiyona kodwa umuthi udinga wena ukuthi uyisukumele kusanesikhathi ungasukumi ngoba nakho sekumoshakala umuthi ufuna usukumele kusanesikhathi ukuze ukwazi ukuhamba nawe kahle niyelana yakho impande zomuthi zababantu ukhona umuthi abantu abahambe bawufuna usize enyangeni bazothola nangaphela abantu abakhulumayo umuntu osuke ekhulumayela ngoba akaxakile kodwa ngiyakutshela weGwajuwa uma usuxakekile ngempela udinga usizo lwenyama hayi weGwajuwa awudingi umuntu ufuna le special omkhulu ushayela yiphi inombolo inombolo iyodwa yiyo lesekhaya ithi 07273785 abantu nje abafike bona bashayele inombolo bangaye kwenamba ethi ayicishe ifana nale bashayele le hayi inamba eneWhatsApp futhi befike bukhoma ekhaya befike bukhoma athi umuntu mina ngizele ukuthi no7,000 awungigeze noma awungiqalisa unyaka kabusha ngoba into senkulu ukuqalisa abantu unyaka kabusha uzobona impumelelo kwabanga asipinde sikhehla lami sibanqenqa abantu kunomuntu ojwayele ukuthi mayefona ngenxa yebhizi njengoba kunale special kunomuntu ozofona athole ukuthi ucingo lubhizi bese fona inamba eziro asikhulumi nabo abantu njengamanje umuntu mayefona le number akabe nesineke akabekezela khehla lami mayifonele inamba umuntu akafonela ukukhuluma izinto eziningi akabuza ukuthi kusetshenzwa nini bese lo muntu athola lelo la noma ngoba nje
ake sithe uJanuary wonke asho ukuthi ngifuna ukufika nini simsize umuntu abuyela ayozama eGoli ayozama ku Cape Town ayongena emsebenzini afuna ukungena kuyo ngesihle nangothando Sekugcizelela ke lokhu khehlela ukuthi umuntu osefikile ufika bukhoma ekhaya akafaka imali ndawo leyo nkomo yakhe ayisuka iphethe ewu7,000 especially kuze nayo khoma seyivala leyo ukuthi abantu bathi kade bekhuluma nawo ku TikTok uya TikTok yini kade bekhuluma nawo ku Facebook uya Facebook yini kade bekhuluma nawo ku WhatsApp ya WhatsApp yini kwaJoe mina nje ngonhlamba zamlandela bese ngithi mina hayi angesabi ngoba kwaJoe mhlezi ngikhuluma into eyodwa ngithi ongifunayo akangibuye ku YouTube bese uyangifonela afika umhlabeni sibanike isinamba kokugcina 072 737 8514 iyona yodwa le number iyona yodwa le ayikho inamba eqala ngobani no kwaJoe abantu abayeke ukulandela abantu okungemini Sithokoza kakhulu eNingizimu Afrika khona ngokumathendo la okay uthini ukuyibonga namhlanje Professor Dr. 2+2 ngiyabonga ndoda Kobathini uncane kunami kodwa khona izinto ezinhle engiyibonile nami ngayihawukela ukuthi indoda ma iyindoda kufuna thenzi kanje lana nje ngoba khona indoda engiyikhompetente izinto engiyikhompetente ngabona ukuthi uma wendoda kufanele ukuthi kube indoda ekhaya nangaphandle awuyifundisa lento esikoleni hayi okazifundisa lento hayi akazi oh ya indoda sihlangana nayo ngokamoya nahlanganisa emkhathini yiko nifake nomkhayele nje kungako nje sifakele umkhele ngoba imkhele phela ihlanganisa umkhathi oh ya yeah hayi kodwa sibonga kakhulu ubudoda obuhle obenzile sathokoza kakhulu professor sathokoza kakhulu ngike ngathi kuye angangiphazamisa usukwini yanami ukhumathenga ngijabule ngathi nje ngiyacela mngani wami unokungidlalisa ungangidlalisi namhla ngijabulile uzongiphoqa angizange ngalala mina ngijabulela ukuthi umngani wami uyoyishaya iphelele vele waswapha umafutha wamswapha hayi yazi waphinde wambesa wambesa waphinde akhome mina hayi ngeke madoda into enhle isimanga lesi hayi aseni kamhlaweli ngana sekonakele siyabonga sibonga kakhulu eNingizimu Afrika umbukeli ngasekhaya iDokotela 2+2 ichannel oyibukele ngalesi sikhathi yonke into mangabe uyifuna kumkhulu sekugcizelela bonana umkhulu kuqala before wenze yonke into ungahamba udlala amaqola abantu abazenza ina Facebook abaze wena lapho ku Facebook wena kodwa senza umkhulu sekhuzi